South Africa sanibingelela kubunobla nikhona ngendawo nibingelela ngomduduzi ngomkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni namhlanje ke sinibingelela ngaphansi kwengosi yethu ethi abantu bayagula. Sinodadewethu ke namhlanje naye ke onenkinga yokuthi ke kukhona ukugula okukhona emzimbeni kuyena nase emzimbeni wonke nje akuzwayo okukhulumayo kuyena nakuboniswayo mangabelele. Uceleke naye ukuthi ucela uzocela usizo ke la kathweleni ukuthi simcelise ke usizo ke kule nkinga abhekene nayo. Kungenzeka ke mhlawumbe ukuthi nawe lapha ekhaya lento udadewethu ke esizokhuluma ngawo namhlanje sizoyiveza mhlawumbe uyayazi mhlawumbe yakuphatha kukhona mhlawumbe usizo lapho walithola khona engabe walithola kephi mhlawumbe notheswethu ungakwazi mhlawumbe ukuthi naye umdirect lapho angathola khona usizo noma mhlawumbe le nkinga ingaxazululeka kanjani ukuze akwazi naye ukuthi ke athole usizo aphile naye njengabantu bonke. Ngicela ukungagaqika amagula ngoba naye udadewethu ukhona sicela ukuthi simbingelele. Sawubona Ntombi. Yebo sawubona baba. Uyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhona bani? Khona nofikile wakambaba. Kephi ma? NgiseMverelem la ngisuka khona engiqashe khona ekhaya ise-Mount Level eKokstad. Ewe. Yebo. Uyathetha mama? Yes, siyathetha kodwa ngoba ngikhulele ngala ngiyakhuluma. Okay. Ubhayile kathuleleni dadewethu? Yebo ngeke ngabhalela kathweleni ngoba ngibona bengibuka emafonini Facebook ngibona ukuthi hayibo abantu bayasizakala mhlambe nami ngasizakala kulesimo engikhule naso engikhule ngaphansi kwaso engisibona sengihlupha sengihluphe kakhulu ngasho kanjalo. Kodwa ngingazi ukuthi ngizosizwa bani ngizothathani ngihlanganise nani kodwa ngibe ngilibonisa usizo ukuthi hayi usizo uzolithola la kodwa kube ngibona ukuthi inkinga ingamasenti ngizoyithatha phi imali ngizokwenza njani ngizomthola phi lo muntu ozongisiza kuyinto kanjalo. Inkinga yakho sisiyini phethwe yini ma? Mengilele ngumuntu ophuphayo ngiye ngiphupha izinto ezenzakala la emhlabeni ngiphuphe ngibonisa izinto ezizokwenzakala nezihlambe eziseze esazokwenzakala. Mhlawumbe noma ngisekhaya mekhonto ekhona errong ngiphuphe ngitshela ukuthi and leyo nto bengiphuphile izokwenzeka exactly yenzeke nje leyo nto engisho ngivuke ngisho ukuthi hayibo nakho ngiphupha into ukuthi nokuthi mase ngivuka mase yenzeka base bethi hawo ubuke washo nakho sekuyenzeka nabo bathi ukuthi hawo naku senzeka. So ekhaya ke umuntu okwayinaka leyo nto ngoba ekhaya siye sajikelana kwakhona ongamfuna omunye noma futhi washona ngaleso sikhathi washona ngisafunda esikoleni. Manje mengikhula ngikhule esandleni sadadewabo kama wami nodadewethu ngasho kanjalo. Manje ekhaya bayinaki lento yokuthi mina ngiyagula mina ngithi ngibona izinto ngedwa bona abanandaba ukuthi lento engiyibonayo izini bona bathi hayi uyagula wena unenyongo into ezifana nalezo ngithi hayi angiguli kodwa manje ngiyaphupha amakhehle ebusuku ngiphupha izalukazi ngiphupha izinto ezifana lezo ngiphuphe ngihamba nezingwe amabhubesi ngiphuphe futhi izinto ezenzeka la emhlabeni ngibona ukuthi hayibo ngiyaconfuse ngiphuphe ngifakile imhlehlo ngifakile iziphandla yonke lento le kuningi kakhulu. So kuthe ngisaphupha kanjalo kwasho ukuthi ngiyahamba ngiyekhaya eEastern Cape ngoba besikhwele ngala singahlali thina singahlali eEastern Cape sikhwele ngala eThekwini. Manje sesiyahamba ngithi mina ngiyagula ngizizwa ngingaphili umzimba wami awuthathi kahle angizizwa kahle emzimbeni ngizizwa ngathi ngiyashiyana ngathi khona ukuhlukana nokuhlangana ngizizwa ngathi umphefumulo wami uyaphuma angathi futhi uyabuya kodwa futhi ngiyagula kodwa futhi kukona konke lokho akekho umuntu onendaba ekhaya bathi hayi ngeke mhlambe nje wena uyayisholo leyo nto kodwa ngibe ngizwa ukuthi emzimbeni wami ngiyagula and amaphupho ayasho bangayinaki leyo nto ekhaya. Ngihlale ngihambe ngiye eEastern Cape ekhaya ngifike ekhaya ngichaza ukuthi hayi nginenkinga kanjena kanje kubo komalume ngichaza ukuthi nginenkinga kanjena nginenkinga nje ngiyaphupha nje into ezifana nalezo ngitshela ukuthi ngihamba thwayidlozi lenkosi la komalume kufuneke ngihamba nobukhosi nginamadlozi dlo ngitshelwa mina ngilele not ukuthi ngisuke ngizwa ngomuntu engitshela ukuthi hayi wena kanje ngithi ngiya kumuntu sengiyazi mase ngile kumuntu zibuye impendulo ukuthi ubuyelani lapha ya ngoba wena asishongo wena ubikanga kuthini ukuthi wena uya lapha yana sifuna uyanjalo ngoba abantu bazosiqhubeka bethwala ngawo and sekukhona sebekwenzile lokho ngoba uhamba izindlela thina singakutshela ngazo ngithi phela nami understand angizazi ukuthi kumina kwenzakalani kodwa ngiyabona ukuthi ngiyababona amakhehle ebusuku ngiyayibona igubhu ngigida nezangoma into efana nalezo ngibona ngizingeleziwe ngihlele ehlaleni sobukhosi sobucwebe ngivunule ngobugolide ngiyibuza ukuthi yonke lento le kuyini kodwa yonke into mengilele ebusuku mhlawumbe ngiyaphupha noma eka-4 ubuthongo bami akusona ubuthongo ukuthi ngilele ubuthongo bami bokuthi ngiyaphupha mengiphapha amafune ngivuke ngihlaze leyo phupho ngivuke ngithandaze ngikhule ngoba ngisuke ngazi ukuthi kumina kwenzakalani. Okay. Thank you. So kuye ngibona ukuthi hayi ngeke ngathi ngihamba nezilwane ekhaya ke bangijikele besingazwana kuchithe kuye le
ngibona ngathi ayingeke mina into zami ayisahambi kahle ngiyazama akuzame kulutho ngenza izinto azenzeki ngiphupha ebusuku kuthiwa bakufakile ilwa ngiphupha uMangcobo wakuzalo engazi ukuthi umile kumina uyakhuluma nami ngimbukele phezulu athi inkinga yakho bakufakile inyoka esiswini unenyoka esesiswini and mengilele ngiyeza ukuthi khona into ejika esibelethweni sami iyajika lento ngizwe ukuthi kunemoya enginyuka ezinyoka like kunezinto ezingihambayo eziningi egijima emzimbeni wami ngibuza ukuthi izini lezi zinto ngithi mengilele ebusuku ngithi ngiyabona namabhakede phezulu kombhede ngiphupha amantombazana asekhaya ethi angazi ukuthi akuthiwa buka la bakhona bahlanganisa isilwane uphupha utikolosho phambi kwami utikolosho nje omnyama oyivukuvuku nje into engingayi-understand ukuthi yini ngiyiphuphe kuthiwa nje uyiphuphile sho ukuthi imithi yabo ngeke isasebenza bakushaya ngesilwane bakufisela into eyaphambili wena umuntu wempumelelo so nje sengihambile ngakonongoma sengiyakhohlwa nale ndawo le ngiye komunye ubaba ngithi ngifuna angilungisele futhi ngangingenayo nanemali wathi hayi ngizozama ukugeza ngibona ukuthi kanjani wathi khona into enesithwalo phakathi ohamba nayo khona izinto eziningi nezilwane kuningi and lezi zinto lezi ngiyazizwa ngisho ebusuku phezulu kwendlu ziyagijima ngiyaboniswa kodwa futhi ukuthi izinto kanjani ngitshela ukuthi nasi isilwane silana nawe amajimba aphothasi lesilwane siyakhamisa uyadliswa mulele siyakhamisa ngezansi senza nje izinto eziningi kuningi ohlangana lezi zinto ngiyayibona nje izilwane ezabelungu kanjani njani ziyangilimaza inyawo ngiphathwa inyawo zonke insuku angisakwazi ukuphumula ngizwa ngihlone manje sengiphuma nezinto ngaphansi engayi-understand ukuthi ngazi ukuthi kuyimithi ehlangene ngilala nesilwane njalo ebusuku nje mina kuba mhlambe nje mekupheli mina simandla mengabe kuphela inyanga ngiphuphe futhi ngiphuphe inhlanhla ngiphuphe izinto ezisinhle mase ngithi ngithi mhlawumbe ngilume futhi nezandla ngibona mhlawumbe ziyafika kodwa zingafiki mina mase ngifike ekhaya izinto engisuke ngiyiphiwa noma ngihlatshelwe ekhaya ngihambele abalimi mase ngifike amantombazana asekhaya nazi lezi zinto kade ngiyiphuphe ebusuku zikubona zikulala ubhekile noma uphupha ngisuke ngilele yes kodwa ngisuke mangiphaphama ngiyeza ukuthi nansi into isisuka kumina isiyahamba and lezi zinto seyi-affecte ngisho ney'ngane zami ngaphansi iy'ngane nazo yebo nginazo hlala nazo yebo ngihlala nazo eziwu-2 abafana amantombazana ba-affecteke kanjani bona abantwana bayavuleka ngaphansi uyabona ukuthi nazo ngiphuphe nazo ukuthi khona into ey'lala nabo ebalimaza ngaphansi mase ngiba-check-a ngibona ukuthi hayibo phela ngomzali funeke ngibuke ngoba phela nami ngiyayibona le process ukuthi hayibo ngibhekene nayo le nkinga nami mengi-check-a ingane ngiyabona ukuthi ngaphansi ziyavuleka nje kunenkinga ekhona otikolosho nje ngiyababona nje bathatha amabhakede bababeke phezu kombhede and mengilele nje ubuhlungu nje inyoka-ke lokho kwenyoka ngiyakuzwa-ke emzimbeni wami angifuni ukungasho sekade kwangiqala ngazi futhi ngaqani ngoba sengiyeza ukuthi manje sengitshela ukuthi ngeke uze ukwazi ukuhlala kanje ufune kuyilwa impilo yakho kodwa umuntu esikunikezayo nozokwazi ukulekelela uMangcobo wakuzalo and ngiyamphupha njalo mengiphahlile uyaphahla yebo ngiye ngiphahle ngikhuleke ngithatha ikhandlela nami ngilayite phela ngoba ngisuke ngizwe ukuthi nami hayibo shuthi ngizofesa isikhathi ngilale ngihlukane ngiyibone ngila embhedeni ngiyibone ngila phezulu like ngithi lelele lobuthongo kodwa futhi ngabe ngibona ngazuthi ngiyafa ngiphinde ukuthi ngibone ngithi ngiyavuka namabhakede agcwele phezulu kombhede nezilwane lezi ngiyayibona ebusuku angilali ebusuku esikhathi kuye kusekuthe bhangi ngijamile kanje ngingalali angisakwazi ukuhlala nabantu ngoba abantu bavele babethi wena mhlawumbe bona bayebethi wena unemali eningi bangikhulume ngezinto eziningi omunye athi wena hayi wena ungcono kunabantu kanti anginayo athi omunye uyathakatha wena uthwele lezi zinto zakho zilala nathi into ekanjalo ngithi mina hayibo angiyazi mina yonke leyo nto uma bethi unemali eningi yini bakubona wenzani khona izinto ezithengayo noba umuntu onemali ubalala ngokwenza ngihle ney'ngane ngiye ngihambe ngiyozabalaza ngiyoyiphantela ngiyodayisa ngihambe ngizo-order la eThekwini ngi-order izinto mhlawumbe ngendlela esuke sihleli ngayo endaweni ngoba ngisuke ngisemqashweni yebo ubaba abantwana ukhona ekhaya nendlini naye hayi basuduka bonke akekho ohlalayo akulungi lutho bengifisa lokuthola lokho ukuthi kulesi simo sabantwana nje ukuthi abantwana nabo uyabona ukuthi yebo mhlawumbe ngeke mhlawumbe ukuthi nishift iy'ngane mhlawumbe ziye kwenye indawo ngoba phela ngokusho kwakho usho ukuthi le nto ila ohleli khona endlini wena mina ngithe mengibuka lezi zinto zihamba nami nje siqwini ngoba ngizwe izinto ey'ngena endlebeni ey'phumayo ngizwe ukuthi khona into ezingihambe ekhanda nasemzimbeni mengizolala nje kuba wesi uma sengilela even ekuseni intathakusa kuba nzima kakhulu so ngoba ukufa kukuwena but futhi singeke ngithi ukufa kakhulu ngoba uyayazi into ngathi kuphethe into engathi ikuphethe uyayazi lezi zinto lezi ey'dinga-ke ukujula kwasemsamo ngithi yabo
njengoba usho ukuthi wena unedlozi whatever noma ufuna ukuthwasa angithi yabo yebo lokho itself usuke wazi awufani nomuntu osuke engazi yabo yebo ngoba bayavela kuwena ukuthi bayavela wena bakutshela ngithi yabo ukuthi ke mhlambe ngingadinga mhlambe ukuthi ulandele iprocess yabo yebo ubone mhlambe nakhona ukuthi umehluko yabo yebo uzoba khona yini but ke ikakhulukazi kule issue lokuthi sek-affecteka nezingane manje angeke ni mhlambe yaba khona indlela mhlambe iplan eningayakha yokuthi izingane zike ishift isuke kuwena yikho bunguze nje ngibuza ukuthi ubabwazi unazo mhlambe ukuthi ima ukuthi ke umuntu nawe responsible mhlambe zike ivash ngakuyena noma mhlambe ziye ekhaya izingane yabo ukuze zivikeleke njengoba usukwazi nokuthi uyibone wena ukuthi ingaphansi lazo kukhona okonakalayo bonala yebo yes yabo yebo azingapanisheki izingane yabo yebo ngokufa okukuwena yebo yabo okufuneka udene yakho wena yabo personal Inkinga mina nginayo imali angifuni ungasho angisebenzi akulungi lutho yani imali ma yokuthi mhlawumbe ngithola usizo lokuthi ngilashwe and ngoba ngihlala emqashweni ekhaya abayingeni abanandaba nje and esikoleni angifundanga kahle ngoba ngagula since ngisamncane no imfundo asingayifaki manje ngiyabo ngiyebheka kule option ukuthi ubaba wezingane uyazi ubhekene nani uyazi yena nisaxhumana niyakhuluma naye ngiyamtshela yonke into angithi izingane zakhe lezi zike ivakashi ingane kubo zike ziye kuyena ukuthi umbizo uhlale phansi naye ngoba mhlambe na ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uzoyibona le episode ngamnika ngisho link angithi yabo isicelo lesi esivela kwaThuleleni TV ngaphansi kwengosi abantu bayagula kuyena njengobaba wezingane ukuthi mfowethu angeke yena wakwazi ukuthi ke ushift izingane zize kuwena ukuze zivikeleke ngoba njengoba izingane zikhula nesimo esikanje zokuthi kunento eyilala ebusuku nazo makuthi mhlawumbe 18 ndawo ngaphansi izingane zingahlukumezeki ngenkinga ebhekene nomama zama ukuthi sivikele izingane ushift izingane sibone lapho ukuthi lokho kufa kuyayilandana izingane noma sezikuyena ubaba ngithi yabo noma mhlawumbe kusala khona wena yebo hayi ngiyakuzwa uma zingeke zakwazi ukuthi uyigode ukuthi ziye ekhaya ngithi khona bakhona umama ekhaya khona umfabo ngathini malume omdala ekhaya asikhulelanga kubo koma umama uma sewashona yo okay ihlobo nabangani mhlawumbe lapha enhlala ngakhona ayabekho la ngihlala ngakhona lapha emqashweni bakhona enzwana nabo bakhona engizwana nabo engibaziyo abangaziyo nami mhlawumbe makuthi nabo ledushe istory sakho ukuthi usizi lakho yabo mhlawumbe ingane ilale kubona yabo kodwa kukhulu abantu engisabathemba ngoba nazo ngizala zimbozile uzala ngizizembethe ungibatha kanani manje zivalekile isibhedlela wakubona lokho na yebo ngakubona sengiyasaba ukubeka ingane ngoba nazo ngeke usazi noma idonsa imoya nazo angisazi okay ngizobela kulelo ukuthi ngithi awuguli wena lisasho ukuthi khona ukufa mhlambe okuphethe njengabantu ehlele sibaveza mhlambe baphethwe yilonda ngithi yabo baphethwe whatever yabo kuwena into yakho futhi nenzeka ukuthi ihamba nabantu abadala angithi so ke kufuneke uthathe ke noma ulandele lolo bizo ulibone ukuthi likubekaphi ngoba uthi khona ukuthi abantu ababona nesimaphophweni akho yes mhlambe ke kube i-issue yokuthi ke awunayo imali ngoba phela ziyabiza lezi zinto manje nazo nabo ogobela abanithathisayo bafuna engaka imali nabo angithi yabo mina ngifuna uqama ngoba ngingenayo imali anginankinga for ukuthi ngaqala imali engenayo musokhala lama musokhala ma yabo uyabona njengoba ukhuluma nathi angithi zama athi ufuna ukuhlala kahle aphenduka sesongiphenga musokhala ma yabo musongiphenga ngenyembezi uthi kubuhlungu shame ayibo awukwazi ukuphila nabantu uhleli wedwa endlini no understand okay uyafaseka yonke into yenzayo abantu bayacwasa okay angena umuntu okhola kakhulu ezintweni lezi yabo eyibona abantu esingayiboni thina yabo angi understand nobizo lwakhona but ke
angiyeni expert mhlawumbe ukuthi ngizothi ngiyakhona engikwaziyo. Kodwa lokho engizokusho ngikusho ngoba kuyangifikela ukuthi angikusho kuwena. Lokho kukwehlele nokuvela kuwena awuzibizelanga khona siswe sangithi Yesu. Njengoba ungazibizelanga wena laba noma lo okulethile kuwena lokho akuletha kuwena ungabe idlozi ngabe ukhokho ngabe yini. Ngicabanga ukuthi uphezu komzimba wakho naphezulu komphefumulo wakho uyena owazi isimo sakho ngithi yabo. Njengoba bekwazi ukuthi akhulume kuwena ukuthi lapho yakhona uthoba ngalithola usizo basho njalo. Bathi nje ungahamba abantu bazothwala ngawe. Okay ke ungahamba ungasitshelile ukuthi uyaphi. Nakho ke zinike ithuba sisi. Angazi uma uzothi ulinda noma uthandaze ukwazi ukukhuluma nabo angithi Yesu. Kanjani ba? Sisi khona athi bathina masikhuluma noNkulunkulu esimkhonzayo siyathandaza. Siyasikhuleka. Angithi yabo. Njengoba kade kusho wena uthi uyaphahla ngithi. Ngiyaphahla. Angithi yabo. Lokho kuphahlaka ngithi yabo. Phahla ube sesimeni sokuthi emoyeni ukwazi ukuthi uxhumane nabo because phela wena ingane yabo. Yabo. Uwena ingane yabo bazokuzwa dadewethu ngithi yabo. Nokuthi abakuphushela kukhona ikhona abazokunikeza amandla nendlela yakho izovulwa ibona indlela yakho izophendula ibona ngoba bathi ungahamba ungabatshela kusho bona ngithi hamba kubatshela ukuthi awunayo imali yokuthi wenze abafuna uyenza ngithi yabo. Abakukhombise bona umuntu ozokulungisela into efuna ukulungisele yona bese futhi makuzoba nenkokhelo edingalayo bona bakunikeze amandla ukuthi ukwazi ukuthola imali dadewethu yabo. Mase ukuthi okuye kungidide ngiphupha amantombazane layo yasekhaya besiye esikhule nawo ngiphuphe ngilwa nawo izinto eqhamuka nenyoka efaka amathathu athona phela emkhathini ayangixosathi ungaphindi ukubona ngoba bakufuni bakupretenda bakufisela okuhle ibona olwa nabo. Into ingiphathe kabi ngoba ngiyabona ukuthi into zami zivalekile ngithi ngihambe ngiyekhaya ngiyophahla ngicelela izinto ziye ngakubona ngibuza kubangwa yini lokho ngoba phela lezi zinto zisuke iphiwe mina ngilele mase ngiyithola mase ngifika endlini sengibuyela kubona sezikubona lezi zinto kanjani futhi. Ubizo lwakho sangithi Yesu. Ubizo likabani? Olwami. Olwakho ngithi. Yikho ngithi nje uma ukuthi ingane uzokwazi ukuthi mhlambe uyishift uyibekele endaweni esafe bese wena ubhekana angithi Yesu yabo. Nalabantu abakhuluma kuwena bakini. Ngqo. Yabo kuningi ke khona ukulinda khona ukufasta kuningi nje angithi yabo. Ngiyangitshelwe ngakho konke lokho. Awu uyabona impendulo sisi nokhiye lothi ubona ukhiya ngithi. Ngibona ukhiya uphethe uMangcobo ehleleni sobukhosi. Usukambona uMangcobo? Angikaze ngambona silokho ngaza sengisho ngekwenyama ngaze ngimbone. Ucela ngibona ku TV nasephusheni lakho? Okay ke kulungileka kunankinga ukhona uMangcobo yabo. Siyaxhumana naye siyasebenzisana naye ngaphansi kwendalo enhle Heaven and Beyond mangabe la eThekwini sizokuxhumanisa naye ufike kuzo uma udinga ukukhuluma naye mhlawumbe akwazi ukuthi lokho engikushoyo mhlawumbe yena yokusho mhlawumbe uyokwazi ukuthi ukuzwe ngoba ngithi ukhiwe ubona uphethe ubani? uMangcobo. Okay ke naye mceleke ukuthi ucela mhlawumbe ukuthi ke umbone ukuze uchaze iphupho lakho lithini kuyena. Bengisacela bandla ukuthi mingasethiwa mhlawumbe ngihlala noMangcobo mhlawumbe ngakhona usizo engingaba nalo ngiyafisa uhlala kade ngingizama kodwa ngingazi ukuthi ngizomthola kanjani ngoba sengimphupha kuze kawu4 njalo mengiphahla kuvela yena ngivela ngihamba naye olwandle ngivela naye ngihamba empophomeni ngimphuphe ngibuze ngabe ngiphahlile ngibuze ukuthi abantu abadala ngoba nikumina usizo lwami ngizomthola kanjani ubani ozongilapha abafuna ukuveza abantu laba abanye bavetana bangiveza uMangcobo bathi uMangcobo uyena umuntu onamandla alingana nawe ozokwazi ukukulapha. So bengicela ukuthi uMangcobo if engakwazi ukuthi ngihlangane naye mhlawumbe ngakhona umehluko ongaba khona. Ngiyabonga. Okay. Kukhona okunye osafisa ukuthi engifisa ukusho. Yebo. Angiyabonga. Ngicela into yabantu abadala nje engihluphayo ngoba ngisho ekhanda mengihleli ngeza ukuthi khona abantu abahleli la kumina. Ngisho ngisendlini ngiyayibona izithombe ngibona ukuthi khona ikhehle lime la khona ugogo ohleli la bafika nje mhlawumbe isikhashana bebefikile bebekhona bese bayahamba kufike lezi zinto lezi kuthiwa yini amaqhwagi ngazi noma ogogo kodwa lezi zinto ezakudala zibe inkulu ziyashintshana endlini yami uma ngilele nje kuningi manje sengiyangisaba ukuthi hayibo shuthi lento esemzimbeni wami mhlawumbe iyang affect noma kwenzakalani ngoba ngiye ngiphupha ukuthi njengoba unganakile
le mpilo yakho uzogcina ungazazi ukuthi ubani, mhlawumbe uzogcina uhlanga into efana nje. Kufuneka usinake sisemzimbeni wakho ngoba wena unamadlozi angampela, unamadlozi dlo and uhamba nobukhosi. And ikhuluma ukuthi like mhlawumbe ngitshela ukuthi mina ngiyinkosi, ngila emzimbeni wakho, ngibone futhi athi ngila ekhanda lakho. Yebo. Yes. So kuye kungithuse mina ngoba ngazi ukuthi ngifune ngithathe ngihlanganise nani, and into zamayilungi ngiyahlanganisa amabhizinisi kubhidlika kushona le kuya le akulungi lutho. Okay. Yebo. No, soqedile ndaba. Yebo sengiqedile. Okay, siswami. No. Asithembe dadethu lizovela usizo angithebo. Yebo. Nale nkinga obheke nayo izokwazi ukuthi ke ithole usizo ke ululame dadethu. Yebo. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Ngathi lesakujabula lokho ukuthi uthole usizo. Kombe ke uthe ekhaya usuka kephi? Ngisuke eVaralem eMhlasini. Kumele ugibele ubungenayo? Yebo bengenayo. Okay, ngathini? Wathi angoyiboleka uzonginikeza ukuthi ngiphinde ngikhokhele umnikazi engigibelile mase unikeze nokuphindela emuva. Okay, imalini ke siyonke? Isiyonke u100 xa usuzona. Ngithatha u100 kumnikazi wayo. UkuseVaralem is 14 rand, ukuze eThekwini is 31 rand. Okay. Okusho ukuthi ke udinga malini njengamanje ukuze kwazi ukukhaveka imali nokuthi ubele emuva? Ngadinga 150 I think, because ukhona ushintsho la. Okay ma. Yebo. No, sesakunankinga dadewethu ngoba ubusikhayela uthi awunayo imali angithebo. Anginankinga. Kanti kuzokwenela lokho Ntombi? Ngiyabonga. Okay. Usiyokwazi nokuthenga ne-drink lapho? Yebo. Okay, no, anginankinga. South Africa naloku udaba likadadewethu ke uthe naye ke unenkinga, akusalaleki ucela ukuthi azosibona ezinyongothweleni la kwingosi ethi abantu bayagula ke abike lo daba labhekene nalo, kodwa ke uyasho kakhulu ukuthi ufisa ukuthi abone ke udadewethu ke uthandeka uMangcobo Don King akwazi ukuthi ke mhlambe ke akhulume naye ngoba useboniswe kaningi uthi 4 times if not mistakenly, 4 times emboniswa ke emaphupheni eqaleni kwakhe engazothi ke inkinga yakho uyacabanga ukuthi mina ngakhuluma naye mhlambe ke uyokwazi ukuthi ke kube khona umehluko empilweni yakhe. Naye ke sizozama ukuthi simakhele ukuhlelo njengalothu ama usithandeke khona ngapha bakwazi ukuthi babonane, akwazi ukukhuluma afisa ukukhuluma kuyena. Nesicela ukusizo kungaba nabo nosizama ubani ke kule nkinga njengale mhlawumbe onolwazi angavela kuma comment section ukuthi ke izinto engempela ephethe dadewethu yini, la makhehla athi uyawabona ngabe yini, lezi zinto athi emzimbeni wakhe ziyenzeka ngabe kuyini ke. Yilokho nje nganza kwethu thina ke kanhlangano kethu ithuleleni ngaphansi kwengosi ethi abantu bayagula. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.